Dubula. Dubula. Dubula Mbatha. Bambela mfana wami. Bambela Dubula mfana. Afowethu, ngiyanibingelela nonke eMzantsi Afrika. Nama TikTokers nje wonke, ngiyanibingelela bafowethu. Bafowethu, bengazi ukuthi Dubula ngispenda i-weekend yami nayo enayo yokugcina kulomhlaba. Bengazi mfowethu. Mhlambe ake ngisummarize nje bafethu kancane ngempilo yami noDubula. Ngesikhathi esincane uDubula ngimazi izinyanga nje ezimbalwa. Sazana nensizwa, ngathanda ubuqotho bayo. Ngathanda ukuthi indoda engazenzi into engasiyona. Ngathanda ukuthi umfana olithandayo ekhaya. Ngathanda ukuthi umfana ozazisayo ingane zakhe. Ngathanda ukuthi insizwa emazisayo umuntu wesifazane ethandana naye. Akagcinanga bafethu lapho ke uDubula ukwazile ukuthi angithathe the other day angiyise ekhaya kubo la eVosloorus. Bazokhumbula umthiya. Ngafika eVosloorus ngaze ngahamba ebusuku. Kunomsebenzi owawukhona, I think kwakuhlatshwe inkomo ezimbili. Enye safika ihlatshiwe, enye yahlatshwa ngalelanga leli esasifike ngalo. Bafuthu saphila noDubula futhi kwamnandi. Ake ngiyi fast forward ke sengibuyela kule weekend alemali kuyona. Ngomgqibelo mhla ka7 ngicele uDubula, Dubula mfethu, ngicela mfethu uthi ungiphezele siyo service, ngifuna ukuyo service imoto le iRanger. Athi uDubula ayikho inkinga, udlule ungithathe endlini. Nangempela ngidlule ngimthathe endlini ngomgqibelo sambeni siyo service imoto eCenturion. Ilapha enze khona le video le ethi sengihembe mfowethu. Ngize ngithi namahamba mfoka Mthiya. Kade angazi ukuthi ngiyamvalisa umngane wami lapho ke. Ya, sasuka lapho ke sawudla inyama endaweni okuthiwa iseDovers, bazokwazi lapha eOliven ngase 37. Yeah. Sadla inyama noDubula sasuka sokuntambama lapha sokushaya ngisho upast 7. So lokho sihambe ekuseni la. Hayi sibuye ngimshiye endlini ngibuye ngizobona izingane nonkosikazi endlini. The following day ngangisebenza ekuseni from 6 to 6 ngesonto mhla ka8. Ey ngivuke ekuseni ngihambe ngiye emsebenzini. Mangibuye emsebenzini, no ngangisebenza u8 to 5. Yeah, 8 to 5. 6 to 6 ngiqala izolo ngomsombuluko. Mangibuya ngehla ngo M1 afona uDubula ngesonto. Mgibo kuphi? Ngibemsebenzini ndoda. Uza la kimi. Ukuphi? Ngisejulisi. Dubula mfethu angikwazi ndoda ukuza lapho ke. Izingane nangomgqibelo angihlalanga nazo mfethu. Ngicela ndoda ukuthi ngihambe ngiyohlala nezingane. Ngicela mfethu ukuyobona izingane mfethu. Kunezinto kumele ngidlule ngiyithenge esitolo before kuvalwe mfethu. Athi Mgibe uyafuna ukuza kimi noma ufuni. Kwanzima bafowethu ngathi okay ndoda ngeke ngihlale. Athi ngifuna ukudlisa inyama ndoda. Yabona? Ngithi mfethu isifine ke ngiyeza ke. Ibe wosa ke ngiyeza ke mfethu. Ngeke ngihlale kodwa ndoda. Anginike location yakhe. I remember very well ngasuka ku M1 ngajoin M2. Ku M2 nga off ramp ngomgwaqo okuthiwa uMaritzburg, angazi uMaritzburg Road or what. Ngi off ramp ngawo ngibheke kuDubula. Mangifika ngimthola usejulisi lapha ngasepaki. Dubula mfethu, wala ndoda futhi wena. Engabe mfethu uyahamba phela mfethu kube ukuthi ngifike futhi inyama sewuyosile. Ethi hayi fusek wena man. Hawu asambeni. Angene la emotweni yami ngihamba ngale. Isitulo nasi, lesitulo esilokho satshekiswa uDubula kanje. Kugcina ukuhlala uDubula la. Usitshekisena kanje wangena wahlala kuso sahamba. Imoto yakhe ibishayelwa umfana kubo omnyama uKhumbulane. Emotweni yakhe wangena uKhumbulane nanomshana wakhe ongathi uyisiguqanyana nje omnyama. Sahamba saya kwa Steve. Ngicela ukuthi mfethu engabe ngifika mfethu sewenze yonke into ndoda, but kumele siyoqala manje ukuthi silokhuzana. Kwa Steve ngangena ngihlanya kwa Steve, sa-order inyama, ngathatha inyama ngayinika umuntu owosayo. Bafethu abazi kwa Steve bokwazi kunendawo yoku-order nendawo yokuhlala abantu mabehla nendawo yokosa ngale. Ngaya straight ngawunikeza umuntu owosayo inyama. Mfowethu sicela mfethu usosela lapha mfowethu. Sabuya sinalodubula, sangena emotweni yami le. Ngikhumbula kahle ngangivule umnyango ngihleli kanje, ngangibeke unyawo la kanje, uDubula ehleli la evalile la, evalile ngale, mina ngibeke unyawo kanje. Sahlala senze call naye, kunomuntu esasimfonela naye so2 samfonela, saphuma la emotweni. Ngathi Dubula mfethu sokulate manje ndoda, asehleni mfethu, hamba uthenga uphuthu no drink, mina ngisawulanda inyama ngale bese siyadla ndoda. Ngapho saphuma la emotweni esinalodubula ngo 6:10 ngesonto mhla ka 8. Saphuma emotweni 6:10 pake phambi kwa Steve. Mangiphuma mina ngihambe nomshana wakhe uDubula omnyama owesiguqa, sibheke ukuyolanda inyama. uDubula angena esitolo, ungena uhamba nobani, nomfowabo uKhumbulani, nomfowabo kaNsele, nomunye umjito ohamba ngepholo emhlophe oyiparamedic. Bangena bawu4, bangena nga mina ngawuthatha inyama ngale. Remember siphume emotweni ngo 6:10, awushayanga u6:13. Ngezwe isibhamu siqhuma ngale, ngezwe isibhamu siqhuma ngale. Futhi niyazi ukuqhuma kwesibhamu kuba naleyo lonto nje evele ifike iclick kubantu. Seyithuka sonke esasingale kule ndawo eyoswayo. Awushayanga u6:13, awazi ushaya. Uma siqala sithi ngiyaphuma sibheke khona, mangithi uDubula, mangithi hawu ukhumbula, shuthi uKhumbulani ubebaleka esuka kuDubula eza. Bafowethu abazi kwa Steve usuka la kwi counter uze ngala. Uma ngiphuma nje le ndawo ehlala kuyona, mangithi uKhumbulane wegqoke iskipa esimhlophe, umfana wakwaDubula. Kudutshule uKhumbulane okokuqala nje kungafiki ukuthi mhlawumbe uDubula, cause amehlo ami ngathi mangiqhamuka ngaqhamukela kwi passage leya la kwa Steve. uKhumbulane phela lo bafowethu, Khumbulane uyakhala umfana, incane ingane. Mangithi uDubu avele zehla inyembezi same time, zavele zehla inyembezi same time, same time. Bafowethu ngizothi emndenini waka TikTok, abantu bakwa TikTok, umndeni wakaMbatha wonke nobhuti bakaMbatha bakaDubula engikhulumayo nabo nengakhulumi nabo, umuntu othandana noDubula, zingane zikaDubula, ngifisa ukuthi dudu, ngifisa ukuthi dudu. Umndeni waka TikTok, bantu abangaqhamile la kwa TikTok esingabazi, bafowethu dudu madoda, ayibe ncane bafowethu, ayinhle lento bafowethu, ayibe ncane bafowethu. Kusuka ngesonto into ebengiyisebenza izola ngazi ukuthi bengisebenza yini namanje, ngoba ngivuka nje ngiyemsebenzini, angazi ngiyokwenzani nakhona. Ayikho into evumayo, akwenzeki lutho. Ngithi Dubula mfowethu, ngiyohlezi mfowethu ngikuthanda ndoda, isibindi sakho, kani yakho, uthando lwakho obonalo ngomndeni wakho. Ngiyothi kubo bonke bafethu uDubula abonile, ngithi dudu kubona. Bengazi mngani wami ukuthi ungibizele ukuthi ngizokubona ufa, bengazi ukuthi ungibizele ukuthi ngizokubona mfethu uhamba kulomhlaba. Benginawe umgqibelo wonke, uyangiphinda uyangibiza ngesonto, ungibizele ukuthi mfethu ngizokubona uhamba Mthiya. Sontshikazi, hamba kahle mngani wami, uyohlezi unanendawo ekhethekile enhlizweni yami. Ufike kimi waphila impilo ewungqo, waphila ubuwena, wangayifika, Wawudubula Mbatha. Lala kahle ndaba yezitha. Yohlezi ngikuthanda mngani wami. Siyohlangana kwelisayo.